Sichithe inkantolo enkulu yasePitoli isicelo esiphuthumayo sikaSomlomo wePhalamende uNkosazana uMaphisa Nqakula sokuzama ukuvimbela iNPA ukuba imbophe ngenxa yamacala amayelana nezinsolo zenkohlakalo nokushushumbiswa kwemali. Ijaji uSolwethi likhiphe isinqumo ngoLwesibili ekuseni kulesi sicelo sikaNkosazana Maphisa esilalelwe ngesonto eledlule. Nkosazana Maphisa Nqakula ukhale ngenkantolo ngokuthi ukuboshwa kwakhe akukho emthethweni, kuhloswe nje ngakho kumhlaza emphakathini futhi amacala asolwa ngawo antekenteke. Ubefuna inkantolo ukuba-ke ikhiphe umyalelo ukuthi i-NPA iveze ubufakazi enawo ngalamacala asolwa ngawo. Ijaji lithe-ke inkantolo ayikwazi ukunquma ukuthi kusemthethweni yini noma cha ukuboshwa kwakhe ngoba-ke lokho yinto-ke engakenzeki. Ekwahluleleni kwalo ijaji lithe-ke okufuna uNkosazana Maphisa Nqakula kuzovulela kamanzi ngomsele kudala inkinga yokuba labo abasuke-ke besolwa ngamacala banqandeke ukuboshwa kwabo ngoba bethi-ke akukho emthethweni futhi-ke namacala ababhekene nawo antekenteke. Yize uMaphisa Nqakula bethi isicelo sakhe siyaphuthuma ngoba-ke isithunzi nenkululeko yakhe kusengcupheni, kodwa-ke ijaji le-NPA libeke kwacaca ukuthi ngeke yasiphikise isicelo sakhe sebheyili. Ngakho-ke udaba lwakhe aliphuthumi. uNkosazana Maphisa Nqakula ubhekene namacala ezinsolo-ke zokugwazelwa ngemali elinganisela-ke ku-2.3 million ngesikhathi-ke esengungqongqoshe wezokuvikela.